Ufunde uGenesis 1 until ku-6. Bazalwane sifunde uGenesis. Incwadi yokuqala eBhayibhelini. Bese u1, uqala u1. Sithi isihloko ukudalwa. Sifunda u1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. 2. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kwakungubumnyama phezulu kodwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. 3. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. 4. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. 5. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini. Ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, usuku lokuqala. 6. uNkulunkulu wathi makube khona umkhathi phakathi kwamanzi, kwahlukaniswe amanzi namanzi. Sesiyema ngikutshela futhi. Bazalwane uNkulunkulu uodali. Uthi makube khona lokho kuba khona. Uthi makube khona lokho kuba khona. uNkulunkulu uthi akube khona lezo zinto. Niyangizwa bazalwane? Uyazibiza ukukhanya ukuthi kube khona ubumnyama kube khona. uNkulunkulu uyema lapho. 26 and 27. Siyaku 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Yathi hamba ku-27. Yeke linjalo. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. Lalelani-ke. uNkulunkulu uthi makube khona. Nasekafika kithi. Nakafika kithi uNkulunkulu. Change mind. Okay. Change mind. Uthi Trinity. Trinity. Masenzeni umuntu. Ukukhanya nabo ukukhanya azange athi mama kwenziwe. Uthi uNkulunkulu masenze abantu basifuze. Bese lona mina ngiyabona ukuthi nibashe njani. Bakunokhathi mina ngikhuluma ngawo ngogcoka everyday ebantwini. Lebantwini khona angikushiya. Uyakhumbula se-town council wangena ukushaya enye isudu emnyama enama outstitch. Bazalwane sibona la uNkulunkulu uyadala. uNkulunkulu uodali. Uyadala manje. Manje izintweni azange awuboni ngithingithi lapha akuyekele izinyoni nani. Ngifuna umuntu bazalwane. Umuntu odali. Umuntu uNkulunkulu umcabangele uhleli phansi wamcabangela wamlalisa phansi wamphuphuthela umoya wakhe ngesikhathi sakhe nakafuna kodwa umoya wakhe uyawuthatha. Bazalwane thina ngisho wena mntana mfana kaBabulo khanje mfana kaBabukhadeba. uNkulunkulu ukudalile. Azange athi akube khona lokho akube khona no zange. Bazalwane uNkulunkulu manje sifanele ukuthi sibe ni-proud bazalwane. Yazi simahamba ubonakala ukuthi udaliwe. Hayi singahambi njengezinyoni bazalwane njengezilwane. Thina sidaliwe. Thina Joshua ake uzobulisa ukuthi sanibonani egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Besithi sawuthula bazalwane manje sengitshintsha nje sizokula ngelinye ilanga ezonke. Joshua akathi uze phambili ufika ukuthi sanibonani ukuthi nathi hala muzi ngiyakwazi uze nervous ngasitshela into zasechaba. Ngibingelele abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bengizabingelela ngokuya ngokwezikhundla. Funa ngithi ngiyazibala ngikhohlwe sakho ngoba umuntu ukhutshwa into encane empilweni. Amen nakule ndawo. Amen. Ngathi ngibulise ngithi fahla kancane uthi uDavide ngelinye ilanga amahubo 133 uthi bheka kumnandi kuyathokozisa ukuhlanganyela kwabantu. Uthi kuhle kufaliswa namafutha amahle ekhanda lika-Aaron. Uma ngabe kunento eyenzakalayo bazalwane noma bakwatisa kangakanani esontweni buya uhlanganyela. Ngoba endabeni yokuhlanganyela kunamandla.
khona abantwana bakaNkulunkulu noNkulunkulu wabantwana ukhona. Uthi uDavide ngathaba nabasithi kimi namba sikhambe sichinge ngendlini kaSokulunga. Bekamajabulisa ukuthi kunama-instrument. Amen la kule ndawo. uDavide bekajabulela ukuthi la kunoNkulunkulu wendlu lapho la uma ngabe ngisendlini kaNkulunkulu noNkulunkulu wendlu ukhona. Yekela ukukhutshwa into ezingane ukuthi abakhaganga namuhla uye next week uzohlanganyela ngoba kunogobo esihlanganyeleni. There are things ongazithandazela uwedwa but khona lezi zidinga abantu abazokuthwala mhlane phasi.